umbhali esitshela kanjalo baba Mkhize usiyasitshela ukuthi umhlobo kaJesu uLazaro wabe segula. Ngenkathi egula mamchamane kanti uzogula uJesu akekho around. Uhambile uJesu uyoshumayela baba uMabhida. Lithi iBhayibheli oMartha benoMaria babe sebethumela kuJesu bathi lo omthandayo uyagula. Lithi iBhayibheli uJesu wangeza ngcolosi ukuba azobheka umhlobo wakhe egula. Can you imagine umuntu okade ubeke ithemba lakho kuye engafiki uma ugula? Mama Mgoza lithi iBhayibheli wagula waze wafa uLazaro. Lithi iBhayibheli uLazaro esefile osukwini lokuqala mama uLshozi wangafika futhi uJesu ezobona. Lithi iBhayibheli nangosuku lesibili wangafika ezobona. Nangosuku lesithathu wangafika babuzwide ezobona. Lithi iBhayibheli insuku sezizine. Lithi iBhayibheli uJesu wasuka la ayesuka khona watshela abafundi bakhe ukuthi asambeni siye kumhlobo wethu uLazaro. uJesu metshela abafundi bakhe uthi umhlobo wethu uLazaro ulele, akasho ukuthi ufile, ngoba ayikho into efayo kwipresence yaJesu. Uthi ulele, uJesu kuye ayikho into ayibiza ngokufa, ngoba ngavusa nanoma yini. Into ebizwa ngokuthi ifile ithine sisuke sithi ifile, kodwa kuyena ayifi. Even nabantu bethu abakitho baba bethu nazo zonke izinqeke zalalayo azifile kuye, kodwa zilele, ngoba ayikho into efayo kwipresence yakhe baba Mkhize. Lithi iBhayibheli uthe mefika boMaria, wafika boMaria Mkhize wabuza uJesu ukuthi nimbekephi. Lithi iBhayibheli babe sebemkhombisa ithuna. Uma bemkhombisa ithuna lithi iBhayibheli uJesu wafike wambiza uLazaro. Ngicabanga ukuthi istory sonke siyasazi. Wambiza istory wathi Lazaro wathi phuma. Lithi iBhayibheli waphuma uLazaro, waphuma eboshiwe uLazaro. Kunento eyenzakalayo ke lapha emafakatini mhlambe nangakini yenzeka ukuthi mekushoniwe number 1 lapha yakashezi ngasekhaya mekushoniwe baba Mkhize into eyenzakalayo mekushonwe kulomuzi omama bonke bayasuka iviki lonke bangalala emzini yabo bayolala boka lomuzi lo ekushone kuona. Kuyagcwala iviki lonke kuloyo muzi ngoba basuke benza sure ukuthi laba bakhalayo ababi bodwa. La esifunda khona ke namhlanje sitshelwa ngoLazaro, and uma ufunda babuzwide uzothola lithi iBhayibheli amaJuda amaningi ayegcwele boka Lazaro ezokhalisa oMaria benoMartha. Ngamanye amazwi kwakusuka abantu kusuke izihlobo ezinye ezamaJuda zizolala zizohlala la. And uma ufunda ngeculture yabo bamkabinde uyathola ukuthi most of the time la thina kwaZulu uma kuke kwafihlwa abantu bayahamba kusale lezo hlotshwana nje ezimbalwa. Kodwa uma ulifunda kahle leli verse baba Mgoza uzothola ukuthi babesagcwele nakuba insuku sezizine uLazaro esefile. Ngamanye amazwi izihlobo zazingahambile zabuyela endaweni zazo, zazingabuyelanga kuma-region nazo, zazisahleli la. Uma zisahleli lana ke uJesu lithi iBhayibheli wafika ke wambiza uLazaro wathi Lazaro phuma. Then ke umbhali la esifunda khona namhlanje uyasitshela ukuthi ngenkathi uLazaro evuka amaJuda amaningi ayegcwele la. Ngamanye amazwi lawa ayezokhalisa uMaria benoMartha. Lithi iBhayibheli bakholwa uJesu iningi labo. Lithi iBhayibheli kwasala abambalwa abangakholwanga uJesu. Lithi iBhayibheli laba abambalwa abangakholwanga uJesu, lithi iBhayibheli bahamba bacathama baya kubaFarisi baya kubapriesti. Lithi iBhayibheli bafika kubapriesti babatshela ukuthi kwenzakaleni boka Lazaro. Lithi iBhayibheli ngenkathi bebatshela ukuthi kwenzakaleni boka Lazaro kuthiwa ngakusasa kwabizwa imeeting. Le meeting kuyona kukhona abapriest, kule meeting kuyona kukhona abaFarisi,
le meeting kuyona kukhona amaJuda. Lalela ke le meeting kuthiwani kuyona? Kuthiwa gogo Mfeka kule meeting bayaxoxa bathi sizoyenze njani indaba kaJesu. Ngoba uma simuyeka bonke laba bantu bazogcina sebekholwa nguye. Uma bonke laba bantu bekholwa nguye, kuyothi uma kufika amaRoma asingeke thina sakwazi ukulwa. Basebethi ke amaRoma ayofika, number 1 athathe izwe lethu, number 2 athathe nethempeli lethu. Now you see ukuthi le meeting izodefenda izwe, izodefenda futhi ithempeli. Kodwa idefenda ithempeli, kodwa ilwa nomnikazi walo ithempeli bengaqondile. Angiphinde futhi, badefenda ithempeli kodwa futhi balwa nomnikazi wethempeli bengaqondile. Lithi iBhayibheli kuleyo meeting ke babesebexoxa ukuthi sizokwenza njani ngoJesu. Number 1, uma simyeka uJesu bonke abantu bazokholwa kuye. Uma simyeka uJesu ngamanye amazwi thina sizogcina sama leader ngegama, kodwa abantu bonke sebehambe naye. Lithi iBhayibheli kuleyo meeting kwasukuma othile igama lakhe uKeifas. Lithi iBhayibheli uKeifas uyena owayengumpriest omkhulu wangalo yonyaka. Gogunene uKeifas wabe sekhipha lesiyalezo kwi-meeting. La esifunda khona sifunda babumabhida uKeifas usukuma emeetingini. Usukuma uzocacisela abantu emeetingini. Usesho lamazike uKeifas emeetingini. Usethi aniqondi yini futhi anazi yini ukuthi kunlungele ukuthi umuntu oyedwa afe ngenxa yesizwe. Ngamanye amazwi uKeifas uthi qondani ukuthi asisacrificeeni uJesu sibambe abantu. Ngamanye amazwi asikwazi ukulahlekelwa abantu ngomuntu oyedwa. Usethi ke uKeifas asibulaleni uJesu thina mase sigaina abantu. Ngamanye amazwi uthi uKeifas babuzwide thina abantu singababamba, kodwa uma sibabamba kubiza ukuthi sisacrifice uJesu. Namhlanje ngiyamemezela ukuthi ungazama ukubamba into ubudedela uJesu ngapha. Angiphinde futhi, namhlanje ngiyamemezela ukuthi ungazama ukubamba into ube udedela uJesu ngapha. uKeifas wabafundisa iprinciple wrong yokuthi kuyabambeka ngokudedela uJesu. Angiphinde futhi, uKeifas wabafundisa iprinciple wrong ukuthi ningamdedela uJesu ngapha mase nizama ukubamba abantu ngapha. uKeifas wayetshela ukuthi abantu bazobambeka uma ededela uJesu ngapha. Ngamanye amazwi ngiyamemezela namhlanje ukuthi nanoma yini oyifunayo, nanoma yini oyithandazelayo, ungazami ukuyibamba ube ucompromise ngoJesu. Angiphinde futhi, nanoma yini ozama ukuyibamba ungazama ukubamba influence, ungazama ukubamba ama numbers, ungazami ukubamba abantu, ungazama ukubamba ama followers, ube udedela uJesu ngapha. uKeifas wenza lelo phutha, ubafundisa iprinciple wrong uthi bulalani lona mase nibamba abantu. Ngiyamemeza namhlanje ukuthi nanoma yini oyifunayo, lento oyifunayo ayimusu ukwenza ukuthi usacrifice uJesu, uzame ukubamba leyo nto. Ingakho amakholwa manje uma uwabheka aprioritize into zawo kakhulu, ebe eyeka uJesu, bazama ukubamba izinto, bazama ukubamba umnotho, bazama ukubamba influence. Kodwa uma bezama ukubamba uJesu ngapha bayamdedela. Kanti uKeifas ubafundise iprinciple wrong. Ngamanye amazwi uKeifas ukube wayefuna ukubamba abantu kwakubiza ukuthi uJesu amgcine phila, ngoba thina sibamba konke asibambele kona. Asizibambeli izinto mase sithola izinto, kodwa sibheka ukuthi yena ubambeni mase siyahamba siyothatha leyo nto yena ayibambile. Lithi iBhayibheli ke babe sebevumelana
bavumelana ukuthi okay asimbulaleni ke uJesu. Lithi iBhayibheli babunkabinde umkhosi wephasika wawususondele kakhulu ngaleso sikhathi. Babumgoza umusondele kakhulu umkhosi wephasika ngaleso sikhathi, ngenkathi bevumelana ukuthi makabulawe. Kuthiwa wonke umuntu owayekhona kule meeting babuzwide, kuthiwa wathenjiswa okuthile. Kuthiwa uma umbonile ukuthi ungalaphi, wasitshela ukuthi uJesu ulaphi, siyomnika something eyoba umkomelo wakho. Ingakho ke ngazi ukuthi naye uJudas wawuzwa lo myalezo, futhi uma kusolakala ngazi ukuthi naye uJudas wayekhona kule meeting, ingoba uJudas naye siyambona esephume ecathama eyobatshela ukuthi uJesu ulaphi. But before sifike lapho, lithi iBhayibheli baphuma kule meeting bevumelene ukuthi ombonile makasitshele ukuthi ungalaphi. Lithi iBhayibheli wabhekwa uJesu, wabhekwa endaweni yakhe. Can you imagine babukhanyile uzothi uyahamba eMaritzburg eSobantu kunabantu abaqalazayo, eThembalihle kunabantu abaqalazayo, eNorthdale kunabantu abaqalazayo, eHilton phezulu kunabantu abakubhekayo, uma uya eLensco phezulu kunabantu abakubhekayo, because umkomelo babumgoza wawusukhishiwe wokuthi ozombona sizomnika something. Ngamanye amazwi uJesu wayengafunwa abantu ababili, wayengafunwa abantu abathathu, futhi wayengafunwa abantu abawu5, kodwa wayesefunwa yibo bonke abantu akade bakule meeting. And futhi labantu bonke akade bekule meeting bahamba bayotshela nehlobo zabo zamdinga. Lithi ke iBhayibheli umkhosi wephasika wawususondele la engifuna siya khona. Uma umkhosi wephasika ususondele, babesebenzile babuzwithe isinqumo sokuthi uma singamtholanga enkalweni, shasho uzofika ephasikeni, ngoba iphasika yinto yamaJuda vele, and alikho iJuda ngalesa sikhathi lalilova ephasikeni. Ngamanye amazwi baba uma Peter basesebedwebile ukuthi uma singamtholanga emgaqweni, uma eqashile kwaze kwabaphakathi, kodwa sizomthola ephasikeni. Ingakho ke lithi iBhayibheli ngobusuku akhashelwa ngabo abafundi bakhe bafika kuye bambuza bathi iphasika sizolidlelaphi. Ngamanye amazwi uJesu wabatshela ukuthi hambani niye emzini othile, uma nifika emzini othile nifike ningilungisele khona iphasika. uJesu uyodla mamulishozi iphasika kuloya muzi, kodwa bamlindile la ekudliwa khona iphasika elinye. Ngamanye amazwi amaJuda ayethedla iphasika ebegada umnyango, ethi uyangena, kodwa uJesu angangeni. Bathi bedla iphasika babeqala ukudla iphasika kabuhlungu kanjeya, ngoba wonke umuntu wayebhekile ngasemnyango bethi uJesu uyangena, ngoba babemlindile ukuthi uma eke angena emnyango sebeyambopha beyombulala. Kanti iBhayibheli lithi wavela wayokudla iphasika wayodlela kwenye indawo. Lithi iBhayibheli ngenkathi eselidlile iphasika lapho siyanqamlela, lithi iBhayibheli walidla iphasika babunkabinde, waliphaka iphasika. Uthe eseliphakile iphasika, lithi iBhayibheli uJesu wasuka nabafundi bakhe Sipho, wasuka kwi-upper room la ababedlela khona iphasika. Sebesuka manje endlini ethile baya eGetsemane bayothandaza. Babumgoza ezibesuka la ephasikeni sebeya eGetsemane beyothandaza. uJudas babunkabinde wayekhona kudliwa iphasika laze laphela iphasika ekhona. Ngamanye amazwi kwi-meeting yokugcina uJesu ayihlala nabafundi bakhe, uJudas wayi-attenda yonke leyo meeting, and babamabhida leyo meeting yalasta for 3 hours, ngoba leyo meeting yayiqale ngo-6 ntambama yaze yayophela ngo-9 ebusuku. And uJudas wayeyingxenye yaleyo meeting for 3 hours. uJudas uhleli naye uJesu. Lithi iBhayibheli wasiphaka isidlo, wasiphaka babumkhize, wasiphaka for 3 hours badla. Bathe ngo-9 ebusuku uJesu wakhipha i-instruction bongeka yokuthi asisukeni-ke manje la siye eGetsemane.
lithi iBhayibheli besuka mama uMgoza besuka ekuphakeleni isidlo beya eGetsemane, besuke upper room beya eGetsemane. Ngenkathi kuthiwa sukumeni sonke kuthiwa sambeni, bathi besahamba bebhekile eGetsemane uJesu nabafundi abawu-12 basuke upper room bayahamba basendleleni eya eGetsemane. Esibehamba babungwane uJudas wathola ithuba lokumonyuka, lokusuka ahambe ayotshela laba bamfunayo ukuthi uJesu ungalaphi. Ngamanye amazwi uJudas akadukanga zola kudliwa isidlo senkosi. uJudas akadukanga eGetsemane, kodwa uJudas wadukwa kusukwa esidlweni senkosi, kubizwa iprayer wangayi-attenda iprayer. uJudas angiphinde futhi, uJudas waduka endleleni wawuqeda umsebenzi wokudla isidlo senkosi, kodwa endleleni esuka edlweni senkosi iya eGetsemane uJudas akanyathelanga eGetsemane. uJudas akangenanga eGetsemane waphuma wayomkhaphela uJesu. uJudas akathandazanga even u5 minutes eGetsemane, kodwa endleleni in between iGetsemane nendawo ekudlelwa kuyo isidlo senkosi uJudas waduka. Abaningi ngiyamemeza namhlanje, abaningi baduke kusukwa la kuyiwa eGetsemane. Abaningi baduke kusukwa laphaya kubizwa amaprayer bangawa-attenda amaprayer. Number 1, into okubizwa ukuthi uyi-attende ngeke uyi-understande ngeGetsemane ukuthi kwakuyindawo kwakuyothandazwa. Number 1, kwakuyothandazwa u3 hours. Iningi lethu aliduka ngentweni eningi, iningi lethu lithanda uJesu nephaka isidlo esifela esinika umzimba wakhe, esinika igazi lakhe. Kodwa uma kuke kwathiwa sukeni la sihambeni siyothandaza, abaningi bayasala endleleni, abaningi baduka lapho. Namhlanje ngiyamemeza, abaningi bayathanda lana. Uma sihleli lana sihlala esifubeni sakhe, uma sihleli lana uyasifunza, uyasinika, uyasiphakela. Kodwa uma sike sabiza iprayer abaningi bayamonyuka, abaningi bayabaleka, abaningi aba-attend amaprayer, bambalwa abakwazi ukufika endaweni yokuthandaza. uJudas waphuma wahamba. Lithi iBhayibheli uthe uJesu umefika laphayana wafike waphonsa itshe. Uma ephonsa itshe, lithi iBhayibheli abafundi bakhe basala, wabashiya igebe elimbalwa. Lithi iBhayibheli wafika uJesu wathandaza, wathandaza for i-hour, waphusha wathandaza. Lithi iBhayibheli wabuyela kubafundi bakhe. Lithi iBhayibheli wabafika abafundi bakhe belele. Lithi iBhayibheli wabavusa wathi, hawu bafowethu, wathi beningelinde nje ihora libe linye na. Lithi iBhayibheli uthe meqeda ukusho njalo wabuyela wayothandaza. Number 1, babumgoza uJesu mebavusa ethi beningelindeni ihora libe linye na. Number 1, ubafundisa ukuthi emthandazweni kuyabekezelwa. Ngamanye amazwi uthi beningelinde yini umthandazo bafowethu, uyabekezelwa emthandazweni. Emthandazweni awuvele nje uqale usuphusha u3 hours, awuvele uqale nje usuphusha u5 hours, awuqali ngo7 hours, kodwa uyaqala ubekezela uJesu, ubaqala phansi uthi beningelinde yini ihora libe linye na. Lithi iBhayibheli wabuyela wayothandaza. Lithi iBhayibheli ezethandaza babumlangeni okwesibili, lithi iBhayibheli kwabonakala ingelosi ivele ezulwini yehla yamqinisa. Mina bengingazi ukuthi kunengelosi ezikwazi ukuqinisa even uJesu, kodwa lokho konke sikuthola emthandazweni, konke lokho sikuthola eGetsemane. Uma ulifunda lonke iBhayibheli ayikho ingelosi esake yafike yaqinisa uNkulunkulu, kodwa eGetsemane yafika
yafika yamqinisa. Lithi iBhayibheli ngenkathi simqinisile wabuyela kubafundi bakhe wabafica besalele. Wabuyela uJesu wathandaza i-hour lesithathu. Uthe meqeda ukuthandaza i-hour lesithathu wasuka wabuya wabavusa wathi vukani, wathi ongikhaphelayo usesondele. Lithi iBhayibheli wabavusa. Ngamanye amazwi sebatshela ngoJudas ukuthi lo ophumile la ngenkathi sihamba usesondeleke manje uyabuya. Ngoba uma uthandaza uyakwazi ukusenza abantu abaphumile bayokudayisa, uyakwazi ukubabona uma sebebuya. Umuntu othandazayo gogunene amehlakhe ayavuleka, amehlakhe kamoya ukwazi ukubona izitha abantu bengakaziboni, ukwazi ukubona impi abantu bengakayiboni. Umuntu othandazayo ukwazi ukuyiphebeza impi isekude iyalena. Umuntu othandazayo impi akayilindi izifike la kuyima elwa nayo, kodwa uyayibona ukuthi uma ngithatha le shortcut, uma ngijika lana kunempi elana. Athe bheka le Mama uSipho abesethandaza ethi ngegama lika Jesu. Abantu babuzana ukuthi yini waqala wathandaza ebusuku manje, kanti kunento esimtshela ukuthi kunezinto ozobhekana nazo, kunezinto ozolwa nazo. Abantu bomthandazo abamangali ngelanga lempi. Angiphinde futhi, abantu bomthandazo abamangali ngelanga lempi, kodwa abantu bomthandazo impi bayibonile. Uma sebeyibonile impi lena mase bayinqoba ingakafiki, bayihlule, bayiphuca ikhali impi ingakafiki. Namhlanje ngiyamemezela ukuthi umthandazo yithemba lethu. Umthandazo usenza amehletha kamoya avuleke. Umthandazo wenza indlebe zethu zakamoya zivuleke. Umthandazo ukwazi ukusenza sisenze even abantu abazolwa nathi besendleleni sazi ukuthi hayi, uma ngingajika lana kunabantu abangilindile ngalena uthi angishintshe indlela. Umuntu womthandazo ngeke umrobhe. Umuntu womthandazo akamangali njengezwe lonke. Umuntu womthandazo noma kuzoza impi ifikele isizwe, abanye babethandaza even kuzofika iCovid bayibona ingakafiki. Thina sonke sathi sesimangala, uNkulunkulu wayesebatshelile cause abantu bomthandazo abamangali. Abantu bomthandazo impi bayishayile. Abantu bomthandazo abamangali. Lithi iBhayibheli wathi vukani, ongikhaphelayo usesondele. But ipointi lami namhlanje ade ngifuna ukugxila kulona elokuthi uJudas akanqamukanga noma akalahlekanga ngenkathi kudliwa isidlo senkosi, kodwa uJudas walahleka ngenkathi kubizwa iprayer. Iprayer engayi-attend. Angiphinde futhi, uJudas akalahlekanga ngenkathi kudliwa isidlo senkosi, walahleka ngamhla kubizwa iprayer. Iprayer engayi-attend. Namhlanje ngiyamemeza bafowethu, uma kubizwa ama-prayers ake sisukumele phezulu, ngoba emthandazweni sisuke somqola, sisuke sohlala naye mamdlovu. Emthandazweni ilona thuba lodwa esikwazi ukuhlala naye, simbuke, simtshele sithi uNkulunkulu kubuhlungu la, athi uNkulunkulu ngizokurabha la. Simtshele sithi uNkulunkulu ngiyaxhuga la, athi uNkulunkulu ngizokufaka olunye unyawo la. Simtshele sithi uNkulunkulu sengikhale kakhulu, athi uNkulunkulu ngizokusula inyembezi. Emthandazweni sikwazi ukukhuluma even izinto ezamahlazo esingathi uma simtshela nina nisi-write off, kodwa emthandazweni asishiyi lutho. Emthandazweni sisaba ukuthi abafowethu, emthandazweni akukho esingakusho, sikusho konke emthandazweni. Emthandazweni sikusho konke. Isigungu sakamoya emthandazweni, meeting kusuke kuyi-meeting, kusuke kuqoqo siqoqa naye. uJudas sikule nkinga sikuyona, uJudas wabalekela iprayer, wahamba
waphuma wangafika eGetsemane. And into engiyithanda ngabo bonke abantu abanga-attend prayer yaseGetsemane babunkabindi abahambi nje zona ukuthi bayeke iprayer ngoba beyomemezela ngaye ukuthi mlandeleni muhle. Abangayi-attend iprayer baphuma beyokhuluma kabi ngaye. Angiphinde futhi abangayi-attend iprayer abaphumi bajika babumlangeni bayokhuluma kahle ngaye, kodwa bajika bayothi ningambulala kanjani. Abafowethu namhlanje akekho umuntu ongayi-attend iprayer kodwa akhulume kahle ngayo leyo nto. Usuke eyakhuluma kabi. Lithi iBhayibheli uJesu wabe sekhuluma nabo wathi vukani ongikhaphelayo usesondele. Lithi iBhayibheli esho njalo, lithi iBhayibheli bafika bambamba amasosha. Umembamba amasosha uJesu wawabuza ukuthi nifuna bani. Lithi iBhayibheli bathi uJesu waseNazaretha wathi nginguye. Lithi iBhayibheli babumkhize wavele wathi nginguye. Bashayeka phansi, kwashayeka amasosha, kwashayeka abantu ababephethe ikhali, bashayeka phansi. Lithi iBhayibheli bathe uma besashayeka phansi baphinde bavuka. Namhlanje ngiyamemeza abantu bomthandaza ngeke ubenze lutho. Abantu bomthandaza badinge ekhali. Abantu bomthandazo bayokushaya, bashaya isitha siphethe izikhali. Angiphinde futhi abantu bomthandazo bawisa isitha, isitha siphethe izikhali. Abantu ababephethe izikhali bahluleka ukubamba uJesu. Umuntu womthandazo noma ngamenzela uzungu akabambeki. Umuntu womthandazo noma ningabamba izikhali nithi niyomhlasela akabambeki. Umuntu womthandazo noma ungamlandela umuthi eNigeria akabambeki. Umuntu womthandazo noma ungamshaya ngomeko akabambeki. Umuntu womthandazo noma apply iCV yakhe beyibeka ngaphansi, kodwa umthandazo uyakwazi ukuyisusa ngaphansi uyibeke ngaphezulu. Umuntu womthandazo ningavala umnyango abonakala sekhona. Umuntu womthandazo kwehlingelosi. Lithi iBhayibheli umpostoli uPeter wayeboshiwe kwabonakala ingelosi imshaya egxalabeni ithi vuka sambe manje. Abantu bomthandazo noma ngababopha ngama-chains ababambeki. Lithi iBhayibheli kunamadoda awu-2 igama lawo uPaul benosila. Lithi iBhayibheli babeboshiwe beshayiwe ngenxa yevangeli. Lithi iBhayibheli phakathi nobusuku bekhuleka bemdumisa uNkulunkulu, bamdumisa. Ama-chains aqaqeka, izisekelo zejele zanyakaza. Umuntu athandazayo ngisho ijele alinamandla kuye, even ama-chains awanamandla kuye. Namhlanje ngiyamemeza nanoma yini ekubambile njengoba sihlangene sithandaza leyo nto iyabreakeka egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nanoma ngathi uvalelekephi kodwa loyo mnyango siyawuvula. Mukhulu ongakithi kunesezweni athi ohlabelelayo athi sangena lapha ekuthiwa akungenwa khona, athi saphuma lapha ekuthiwa akuphunywa khona. Namhlanje sizongena lapha engangenwa khona, sizophuma lapha ekuthiwa akuphunywa khona. Sizosebenza imisebenzi esingayifundelanga. Abantu bathi nenze kanjani? Sithi kunesandla. Athi mebhala ngaye uDavide athi yena ungizungezile ngemumva nangaphambili. Athi wangagcina lapho, athi wabeka isandla sakhe phezu kwami. Namhlanje ngiyamemeza, vulekani mithombo, vulekani minyango, vulekani lonke la kufanele khona into zethu siyavula. Abantu bomthandazo, abantu bomthandazo ngeke ubenze lutho. Abantu bomthandazo ngahlangana nibe yimpi, nibe amasosha awu-10, nibe amasosha awu-100. Nizobamba yena akabambeki. Umuntu womthandazo
umthandazo sengiya-understanda ke lo othi impela uma nisivalela ngapha siphuma ngapha, uma nisigcinezela nisiyeka siyaphakama. Kunento ekwazi ukuphakamisa umuntu, kunento ekwazi ukuphakamisa umuntu ongafundile, umuntu ongenamali, umuntu ozala endlini ewayo. Uma uke wathandaza izizwe zonke ziyaqala zikufune. Ufunwa abantu abangenemali, ungenayo imali, ngoba umuntu othandaza akavaleleki. Sengihlala phansi, buka umthandazo unamandla kanjani. Umthandazo mina la ngiwubone khona ukuthi unamandla bazwide. Sikhule siyalwa babamkabinde ukuthi uma uqala ibandla, make sure ukuthi uqala ibandla endaweni number 1 i-transport, lapho ku-easy khona ukuthi abantu bafinyelele khona, njengalama ophuma kunerenki. Number 2, sayalwa kathiwa ibandla kumele libe phakathi kwemizi kakhulu, yize noma lisemphakathini kodwa kumele libe ngasemgaqweni ukuze abantu bezolibona kalula. Sayalwa sathiwa make sure ukuthi mozoqala ibandla even nomgaqo yangakulona ube right, ukuze abantu bengeke bacomplain, bakwazi ukufika lapho. Onemonto encane nomonto enkulu akwazi ukufika lapho. Iyalo esitshelwa abantu. Kodwa into engifike ngayibona emsebe, wepha abantu bezodrive o 20 kilometers or more, bedrive kwi-gravel, bedrive ngeemonto ezincane ama-Mercedes. Ngabona ukuthi le principle esayitshelwa ayisebenzi. Ngamanye amazwi umthandazo ubreaker izinto abantu ade beshile zama-protocols ukuthi yenza ukuthi lapha yakusegwadule, kodwa lapha kudrive abantu from all over bafike besekho. Why balandwa yini abantu bomthandazo? Namhlanje ngiyamemezela abantu bayokufuna ku-round wakino wayo otshekile, cause umthandazo uvula iminyango. Abantu abanemali ibona bafuna wena, abantu abanemali bazokubheka bathi sezwa ukuthi kunobaba uZwide ohlala kaNongoma badrive besuka eCape Town bezokufuna, cause umthandazo ukubeka kwi-demand. Umthandazo ukubeka kwi-demand, hayi kwi-demand yokushumayela kuphela, hayi kwi-demand yokucula kuphela. Ubeka ihaba futhi umthandazo ubeka ngisho ibhizinisi yakho kwi-demand. Angiphinde futhi umthandazo ubeka even ibhizinisi yakho kwi-demand. Uma ukwi-politics ukwenza ukuthi ube kwi-demand, nanoma kuyohlangana lapha kuthi wasikwazi ukuhamba kodwa ubane engekho, ngoba bayazi ukuthi kunomoya kaNkulunkulu. Wezwakala ebuza inkosi yathi singamtholaphi onomoya kaNkulunkulu. Namhlanje ngiyamemezela umthandazo ukwenza ube nomoya kaNkulunkulu. Bathi siyamazi abantu hlale shaya kubona ama-makeup uma siya emshadweni, kodwa uma ngiyishaya kubani eyabani inomoya kaNkulunkulu. Bathi hlale sizigibela iy'moto zabani, kodwa uma ngigibele yabani hayi ihlukile inomoya kaNkulunkulu. Uma udayisa ukudla bazothi abantu sihlale sidle ekhishini elithile, kodwa uma sikuthenge lapha ukudla okwalapha kuhlukile kunomoya kaNkulunkulu. Namhlanje ngiyamemeza kunento eyenza izinto zenzeke, kunento ekwenza ube kwi-demand. Igama laleyo nto umthandazo. Emthandazweni sithola i-demand, abantu bakufonela ungabazi, bathi sicela uzokuplamba, bathi sicela uzofaka ama-tiles, bathi sicela uzosifakela amakhabethe. Why? Emthandazweni ayikho into engatholwa.
Umthandazo nakho into engathola. Angibale ngalamazwi. Sila esikhona. Uma ngithi sila esikhona, ngikhuluma ngempilo yakho neyami. Sila esikhona ngoba ngolosi saphuma kahle la. Engimamukeleni uJesu njengenkosi nomsindisi, esinika isinkwa, esiphuzisa igazi. Saduka la. Saduka la. Asifikanga la. Angiphinde futhi. Sila esikhona ngoba asifikanga la. Iningi laphela la. Lafuna ukushumayela ngezinto zala, lishumayela bephelela. Angiphinde futhi. Bafuna ukushumayela ngezinto zala, kanti bona baphelela baduka bayale. Bangafika la endaweni yomthandazo. uJesu kanti uzoyinombola le yanto. Number 1, uJesu sesithandaza. uJesu bekune class ongaliphasanga bongela, wenza sure ukuthi uyaliphinda. Usethi uJesu, angithi ngenkathi adebela ababuzwide abaliphasanga le class because wathandaza yedwa for 3 hours belele. Kubona akekho wathandaza even 5 minutes. uJesu wathi okay, right. Bahamba wayofa. Uthe uJesu meqeda ukufa, wangabathuma bathi lento nizoze niyenze. Ekuqaleni ibe u3 hours, manje sekuzoyinyusa ibe 10 days. Mevuka into yokuqala abatshela yona uthi hambani yohlala emzini, nize nembathiswe, because uyabazi ukuthi isimo abashiye bekuso ayingeke bakwazi ukumrepresenta, ngeke bakwazi ukukhuluma ngaye. Ngamanye amazwi uyasazi isimo abashiye bekuso ukuthi uma engavela bathume bese nje kuzoba nenkinga. Usethi hambani nihlale emzini, nihlale eJerusalema. Usethi nize nembathiswe amandla. Ngamanye amazwi leli class enilifeyilile ekuqaleni ngeke ngiqhubeke nani ningakaliphasi. Ngiyaphinda uJesu akaqhubeki nomuntu lelo class engakaliphasi loyo muntu. Okunaloko kwanda iminyaka yalelo class, leli class lasuka ku3 hours laya ku10 days. Babona labo ukuthi akudlalwa. Sababona ngenkathi uJesu esevukile enyuka ezulwini, kuthi wababonakala besuka beye eJerusalema, bafike bayohlala eJerusalema sebeyokwenza leli class abalifeyilile. Can you imagine Mamdlovu ukube bathandaza naye kodwa sebethandaza akasekho ke manje for 10 days bathandaza. Iloyo naloyo akekho khulumisa omunye, iloyo naloyo noNkulunkulu wakhe. Lithi iBhayibheli bathandaza lithi iBhayibheli ngosuku lesi-10 kwezwakala umdumo. Ngamanye amazwi kulaba kuzwakala umdumo, kodwa kuJesu kwabonakala ingelosi yehla yamqinisa. Kulaba kusafika ingelosi kodwa sekubonakala umdumo. Umoya oyingcwele wehla wangena, kuthi wakwabonakala izilimi zihlala kuloyo naloyo. Iloyo naloyo wabonakala ekhuluma ngolimi olusha, sebembathisiwe amandla. uNkulunkulu makasimbathise namhlanje. Ngeke simele singambathiswa. Siyohamba ngegift la samba ngegift lana samba ngeexegesis kuphela lana samba ngama-laws e-interpretation ye-theology lana samba ngehistory yokholo
lana samba behind the text, samba text, samba beyond the text la sisuke si-interpret imibhalo kuphela la. Kodwa imibhalo engadlulanga yaze yazofika la ayinamandla bafowethu. Ngiyamemezela, angifuni sibe yibandla elikholelwa embhalweni engcwele. Sikholelwa amandla kamoya engcwele, kholelwa amandla kamoya engcwele. Angifuni sibe yibandla elinjalo elizokholelwa embhalweni kuphela. Sikholwa imbhalo futhi asiyiphikisi, kodwa siyakholelwa nakumoya engcwele umuntu. Mamhlovu, yabona manje uma kuzoqaqwele lapha hoteli lapha phezulu, uma lingaqaqekile lapha hoteli lapha phezulu, zu-2 izinto ezizosetshenziswa. Phakathi ukuthi kuzofaka iQ20 ukuthi kuqaqe kuthambe, ukuze kuthambe kusebenzeke kalula, noma kufakwe ugrease lapha phezulu ukuze kuthambe. Umoya engcwele wenza umsebenzi ube lula. Umoya engcwele wenza izinto ekade zingaqaqeki zibe lula. Umoya engcwele wenza indlela ekade ingahambeki ihambeke. Umoya engcwele wenza into ade ikuhlula ukwazi ukuyihlula. Abathi babesho laphayana eSheshi kwisivumo sokholo, uma bekhuluma ngomoya engcwele bathi udumo oluya kuBaba noluya kuNdodana, udumo olufananise nodumo oluza kumoya engcwele. Bafowethu, umoya engcwele akusilona ichoice lokuthinta uma sisenkingeni, kodwa umuntu samba naye ekseni, samba naye everyday. Uthi mawuvuka uthi ngiyakubingelela moya engcwele, uthi mawuvuka uthi moya engcwele sengiyahamba ngemsebenzini. Uma bekuhlupha emsebenzini uthi moya engcwele kunosiso ongihluphayo la emsebenzini. Uthi moya engcwele iboss yami iyangihlupha la emsebenzini. Umutshela konke, umtshela ivinde izinto ezenzeka ekhaya. Uthi moya engcwele ekhaya kunomsindo, sixabana njalo. Akusiyena umngani wokulwa izimpi phela, kodwa uyatshelwa noma kuhamba kahle. Uthi moya engcwele ngiyabonga kunomsebenzi engiwutholile. Uthi moya engcwele ngiyabonga ibhizinisi yami ihamba kahle. Moya engcwele ngiyabonga ngithola ibhonasi. Moya engcwele ngiyabonga umholo wami unyusiwe. Khozakali izimpi phela. Uma kukuhle siyamtshela, uma kukubi siyamtshela. Uyithemba lethu, umduduzi wethu. Moya engcwele, moya engcwele. Umngani umtshela kuhamba kahle, umngani umtshela kubhetha, umngani umtshela yonke into. Akulona isosha, akulona isosha ozolithinta amaxakekile kuphela. Mazisa indlela zakho zonke. Sesiyathandaza umtshela ukuthi moya engcwele. Yabo uma ukhuluma nomoya engcwele niyaxoxa nje kanje. Uthi moya engcwele, uthi ngiyashumayela. Uthi moya engcwele ngiyafakaza. Moya engcwele ngiyadumisa. Kodwa moya engcwele kunento engiphoxayo, engihlulayo. Ubungengisize yini kuyona? Because lento ifihla amandla akho, noma usuphakama iyabuya ingidonsele phansi. Lezo ngxoxo zixoxwa nomoya engcwele kuphela. Lapho umtshela khona ngama weaknesses akho wonke. Uthi moya engcwele abantu bangangibona ngiyi-starring, kodwa la uma ngifika la ngifike ngihluleke. And moya engcwele ade ngangenza ama covenants nawe ngithi uma ngingaphinda lento
ungibulale moya engcwele, kodwa wena ungibulali noma sengiyiphindile. Uthi ungangibulalanga nami kodwa futhi ngiphinde ngiyenze lento. Uthi kanti moya engcwele uyini umuntu ukuba umthande kangaka? Yini indodana yomuntu ukuba uyilandele kangaka? Moya engcwele wangibekezelela ukuxoxa konke lokho. Abafethu uma uhleli nomoya engcwele mthandazo usuke uzijaja baba unkabindi uthi lokhu bengimele ngingakwenzi ngakwenza moya engcwele, kodwa wawushila ukuthi owenze lokho umshaya ngale judgment, kodwa kumina uyenzanga. Yindaba masutha umkhulu uthi umusa wakho umile kuze kube phakade, uthi uyangibekezelela usuku nosuku. Wena umvumi unyawo lami ukuba kushelele, ungikhava sekubhede mina emthandazweni kumoya engcwele. Umtshela noma ubhedile uthi umoya engcwele wangikhava kangaka. Lana bengilindela ukuthi uzongi-expose, lana bengilindela ukuthi abantu bazohleka, lana bengilindela ukuthi ngizophuma ephepheni, kodwa wena wangikhava. Angikhonanga yini? Athi wonile kodwa inkinga ngiyakuthanda, athi ngiyokulandela kuze kube sekupheleni. Moya engcwele umuntu sixoxa naye usuku nosuku, siyamtshela ngodaba lethu usuku nosuku. Cela siphakame sonke sithandaze, sixoxa naye usuku nosuku. Athi amashasha behlabelele, athi wawuboneni kimi Nkosi ukuba ungithande kangaka. Ngithanda ngasekugcineni base sebe responda bathi nathi siyakuthanda, bathi Nkosi Jesu, bathi siyakuthanda. Maseyama lapha amashesha angadluli wonke aphakamisa izandla athi Nkosi uJesu, athi siyakuthanda. Mase bethi nandise njalo uthando, bathi siyakuthanda, bathi nandise njalo uthando, bathi suke salibona kuwe loluthando ulenza kithi, bathi nathi siyakuthanda. Namhlanje ngifuna siphakamise izandla zethu sisho njalo sithi siyakuthanda. Wasithanda singakwazi, wasithanda sikude nawe. Athi uJohane athi sasikude nawe njengenhlukano yeMpumalanga neNtshonalanga, athi wena wasilanda. Can we all pray just for 2 minutes? Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga uNkulunkulu wethu, singnikela udumo, singnikela amandla. Come on church, can we all pray? Sishaya izandla senze inhlokomo, simnika udumo, singnikela amandla. Oh siyabonga, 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 siyabonga Jesu, siyabonga, siyabonga Jesu. Ungofanelwe udumo. Come on church, can we pray 1 more minute? Akekho njengawe uNkulunkulu wethu, akekho muhle njengawe. Bayethe, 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 moya igcwele, moya igcwele, moya igcwele, moya wamandla.